Ngiyakubingelela kuyisonto ekuseni, usuku olusha la khona siyodumisa omdala wensuku. Sonto lesibili onyakeni ka-2025. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usiphile nalolu suku. Ngiyazi ukuthi usuku olusha luyisibusiso oluvela kuwena Nkulunkulu, kodwa ukuphuma nokushona kwelanga Thixo aseneme. Lezi ngozi ey'ngaka ezenzeka imini nobusuku, Thixo usukhohliwe yini ukuthi abantwana bakho laba? Masingakuxoxela Nkulunkulu ngey'ngozi ezenzeka usuku nosuku, siyabuzana ukuthi uthe mawubona Thixo wathula wathini? Ngendlela Nkulunkulu abantwana bakho ababulalana ngayo egameni lothando, uthe mawubheka Thixo wathula wathini? Bengicela Ningizimu Afrika ukuthi ke sibhekise amehlo ethu kuNkulunkulu. Mangabe sesikhuphukele entabeni, umthandazo wethu awuzokuba mningi, kodwa nje sizothi Nkosi, khumbula i-Afrika.